Mini yesabatha ebenhle kwabangcwele. Sizobula ngehlabelelo 19 inkosi usokuphama kwaba. Thixo mkhulu Ezilwa
Siyabonga. Amen. Ngike ngathola angisazi noma bekuyi WhatsApp noma lenkulumo ize kanjani, kodwa lo muntu bethi angimthandazise ngimcelele uNkulunkulu ukuthi kuphele umona onawo. Wathi uyamhlupha kakhulu umona, manje ucela ukuthi ngimthandazise ukuthi uNkulunkulu ewuqede lo mona. Yangethusa lenkulumo yalomuntu ngoba sonke njengoba silapha siphethwe lesifo kuthiwa umona, kodwa akakho umuntu owake wacela uNkulunkulu ukuthi umona engaba nawo. Akakho futhi umuntu owakwabona ukuthi ukuba nomona kuyinkinga kuye. Mhlawumbe abantu bayebona ukuthi umona ukumuntu othize, kodwa abantu abaningi abaze ngabona ukuthi umona ukuyinto. Abantu abaningi abanaki ukuthi umona noma isifo somona isifo esiyingozi ngoba singakuphatha lapha emhlabeni sikwenze futhi ukuthi ungangeni ezulwini. Abantu abaningi abangena ezulwini hayi ngoba benezono enjani, kodwa zonke izono abanazo ziqala emoneni. Othi ubaba ilanga uSathane kwakuyingilosi enhle kakhulu futhi ihlakaniphile kakhulu futhi ikhuthele kakhulu, kodwa inkinga eyayinayo ukuthi yayingenalo uthando. Uthi ubaba uSathane wayenenkinga yokungaba nalo uthando, uthi wayesithanda yena kuphela. Uthi ngisho uNkulunkulu wayengamthandi, ngisho uNkulunkulu wayemsola, ngisho uNkulunkulu efisa ukuthi ebe njengaye. Uthi nje into eluthando wayengenalo. Manje ke umona isifo esikhulu kakhulu esisiphethe sonke. Akukhathalekile ukuthi ubhajatisiwe, akukhathalekile ukuthi uthole isikhundla esontweni wabamkhulu, wabamkhokheli, wabamshumayeli, wabamvangeli, wabamfundisi, waba umuntu onjengami wahola ibandla, kodwa lokhu kufa okuthiwa umona akuphumi kalula kubantu, futhi abaze ngakubona ukuthi kuyinkinga engakanani, futhi abaze ngakucabanga ukuthi isifo esingagcini nje lapha emhlabeni sikuphethe, kodwa esikusesihogweni kunazo zonke izono. Umona isono esivama ukuthi abantu sibase esihogweni. Kwathi ngisemncane ngangumuntu owaye ekholiwe kakhulu kusukela encane kwami. Ngifunda ngaso sonke isikhathi iBhayibheli, ngifunda ngaso sonke isikhathi ihlabelelo zamaNazaretha. Uthi-ke umama kimi
ngaso sonke isikhathi ufunda iBhayibheli, ngaso sonke isikhathi ufunda isihlabelelo, uyakuthanda ukukholwa, kodwa ngeke ungene ezulwini. Ngathi mina angeke ngene ezulwini ngani mama? Wathi unolaka. Wathi umuntu onolaka akangene ezulwini. Wathi ubaba ilanga umuntu uma enolaka akangene ezulwini. Umama ke isikhathi esiningi wayethi eshumayela ngoba ilanga, ngoba wayehlala nobaba ilanga. Angicabanga ukuthi ukhona umuntu la ebandleni lamaNazaretha owakwahlala nobaba ilanga njengomama. Ngalesi sikhathi sika mama, ubaba ilanga wayengafani nabaholi bamanje. Ubaba ilanga uma wayehamba no driver no mama kuphela, wayengahambi nankosikazi yakhe, futhi wayengahambi nomhlangano. Kwakuthi kusa nje nibe nibona ubaba engasekho, noma umhlangano uphuma uhamba uye endaweni ethize, wayengahambi na ubaba. Nani mbona seyifika, noma ngelinye ilanga nithi niyavuka ekuseni nimthole sekhona. Kodwa umuntu owayehamba naye kwakuba udriver nentombazana ezobe imbhekile, and leyo ntombazana kwakuwumama. Umama kwakuyena owaye ephekela amanzi ubaba amanzi okugeza. Umama kwakuyena owaye ayinela ubaba ilanga. Umama kwakuyena opheka ukudla ephekela ubaba. Noma befika endaweni ethize kunamantombazana azomelekelela, uyena owayewatshela ukuthi lokhu kwenzeni kanjena, lokhu kwenzeni kanjena, ngoba uyena owaye ebheke ubaba. So izinto eziningi sasifunda kumama ukuthi ubaba kwakumuntu onjani. Nobaba ilanga wayemkhonzile kakhulu umama. Ngiyakhumbula ukuthi umama seyinkosikazi, kodwa ubethi ma efika emhlanganweni ebengaphakathi eyosebenza lapho khona ubaba. Ngakho ke yonke into sasitshelwa umama, esitshela ngobaba ilanga ukuthi ubaba ilanga kwakumuntu onjani. Uthi ke umama kimi wathi ubaba umuntu onolaka akangene ezulwini. Ngithi ke mina kumama ngenze njani ngoba ulaka ngidaliwe kuba ngibe nalo. Nganginolaka ngaleso sikhathi. Angifuza ukuchaza ukuthi kwakumi kanjani, kodwa nje nganginolaka. Uthi ke umama akakho umuntu odalwe ukuthi enze into ezomenza ukuthi engangeni ezulwini. Ukuze lolu laka lakho luphele, akothi njalo uma uye esiguqweni ufike ucele uNkulunkulu. Ucele ukuthi uNkulunkulu akuphe inhliziyo enhle. Ucele uNkulunkulu ukuthi noma umuntu uyakucasula ungathukutheli, noma uthukuthele isikhathi esifisha, kodwa ungathukutheli isikhathi eside. Sasifundisiweke thina, mina ngathi ngibheka ngangithandaza ngoba umama mawaye esiguqweni wayehamba nathi. Angeke ngisho ukuthi ngaqala nini ukuthandaza, ngathi ngibheka nje ngangithandaza. Ngaqala ukuthandaza ngisalalela umama ukuthi uthini, bese ngikhuluma lokho okukhulumayo. Ngaze ngakhula ngagcina sengithandaza nami ngokwami. Ngempela ngathi manjalo ngisesiguqweni bese ngiyawukhumbula lo mthandazo, ngicela uNkulunkulu ukuthi uqede ulaka kimi, ungiphe inhliziyo enhle, ungenze ukuthi ngithukutheli sobala, noma ukuthukuthela kwami kuphele kusheshe kudlule.
kwahamba ngabona kuphela inyanga ezisithupha, ngabona kuphela unyaka, ngabona kuphela unyaka nezinyanga ezisithupha, ngabona kuphela iminyaka emibili ngingakaze ngize ngithukuthele. Ngithi uma ngithi ngiyathukuthela bese ngiphathwa ikhanda kakhulu. Ngabona manje ukuthi ukuthukuthela kuyangigulisa, ngase ngikuavoida. Ngagcina ngathukuthela impela, ngagcina nginenhliziyo enhle impela, kodwa ngicela uNkulunkulu. Kodwa kwathi ngelinye ilanga umngani wami angisazi ukuthi waye enani, ngithela ngizwa ngangiphatheka kabi ngigula, ngangaqonda ukuthi lokhu kugula lokhu kukhathazeka kuvelaphi. Base kuqhamuka izwi lithi hayi umona, awuguli kodwa uphethwe umona. Ngathuka ngathi hawu kanti nginomona, kanti umona lona ongenza ngiphatheke kabi kanje. Ngase ngibheka lokhu kukhuluma kakhulu nomama ukuthi ethi uyakuthanda ukukholwa kodwa ngeke ungene ezulwini mawunolaka. Ngase ngiyocela uNkulunkulu ukuthi ngicela ukuthi lo mona uphele, ngingaba nawo umona. Kancane ngathi ngizwa uma umuntu omngani wami enento ngingezwa lutho. Kwahamba uthema abantu umngani wami ebanento, ngazithola ngijabula kanye naye. Angaze ngazenzisa kwaba khona ukujabula, ngijabulela into yomngani wami. Kwahamba waphela impela umona kimi. Namhlanje na umona into engizwa ngendaba. Namhlanje na umuntu uma ethole into ngiyajabula. Nani ngisho ngibona umuntu enemoto noma enani ngifikelwa ukujabula. Kodwa ngoba ngisemncane ngangayizwa lento, ngiyazi ukuthi ayikho into eyinkinga njengomona kubantu. Ayikho into ebuhlungu njengomona kubantu. Bonke iningi labo bonke abantu banomona. Njengoba benomona nje bayagula. Umuntu bese ekholwa ukuthi ngizophila mangabe lo muntu enginomona ngayo eyeswela lento enginomona ngayo. Uma enemoto ngizogula, ngijabule imali emoto ifile. Uma enendlu ngizogula, ngijabule ukuthi noma engaba nendlu kodwa akalambe, ukuze ngiphatheke kahle. So uphatheka kahle uma omunye umuntu omakhelwane wakho ephatheka kabi. Kodwa uma ephatheke kahle, noma ngabe uphathwe yini, noma ngabe uthenge imoto, noma ngabe unani wena uzogula. Ukuze ungaguli kufanele ukuthi lento onayo uyiqede wena. Uma usuyiqeda ke bese ukhululeka ke. Umona ke unjalo, umona usifunela wona. Umuntu onomona usifunela yena, akafuneli omunye umuntu. Umuntu uma engena umona ngisho ngaze ebe nezinto eziningi, wena ubuse uthola into encane. Uma umuntu enomona ngempela akakwazi ukukala into enonayo nento yena onayo.
ngisho ngaba nezimoto ezishumi wena uthenge imoto eyodwa uyoguliswa imoto eyodwa ethengwe uwe. Ngisho engaba imillionaire wena ukwazi nje ukudla uyoguliswa ilokho ngoba unomona. Yonke into ufuna ukuthi ibe ngeyakhe. Kodwa inkinga ekhona emoneni ukuthi isono abantu abangasivumi. Noma ngabe abantu bebhajadiswa kakho umuntu okethi nginomona, ngivuma isono sokuba nomona. Abasivumi. Noma ngabe sebekholiwe befake ingubo ezimhlophe akakho umuntu ethi nginenkinga yesono somona. Nonke anayo inkinga yesono somona. Kodwa nonke ninomona. Bancane kabi phakathi kwenu abantu abanganawo umona. Kodwa akakho umuntu oke eze nje phambi kwami ethi ngicela ukuthi uNkulunkulu, ngicela ukunikela, ngicela kuba ungithandazise, ngicede isifo somona. Cha. Ungafika ucele udayi ngicela imoto, ngicela lokhuyana, ngicela lokhuyana, kodwa angeke ucele isifo somona. Kodwa isifo somona isona sifo esenza silahlwe ezulwini. Njengoba nilapha njena ningabantu bakaNkulunkulu. Ningabantu abagcina umthetho kaNkulunkulu ngayo yonke indlela. Niyazi ukuthi usuku lweSabatha ngesabathweni, niyazi ukuthi kufanele ngenzeni, kufanele ngiphathe kanjani njengoba iNazaretha. Kodwa akufiki kuwe ukuthi njengoba ngingumNazaretha njena akufanele ukuthi ngibe nomona. Akufanele ukuthi ngihawukele into yomuntu. Ngoba ingozi yokuhawukela into yomuntu, ingozi yomona ukuthi awugcini ngokuthi ube nomona nje, kube into ehlala ngaphathi kwakho. Kodwa kuba khona into oyenzayo ukuthi lo muntu othole lento elimale emoyeni bese ke uyajabula ke. Ileyo nkinga enkulu yomona. Ukuthi umona wenza ukuthi ufune indlela yokuthi lona omunye umuntu akakhathazeke uma ejabulele kuba nemoto, le moto kayishayise. Uma ethole umntwana, lo mntwana akafe. Uma ethole umsebenzi, lo msebenzi awuphele. Umona wenza ukuthi uphatheke kabi ngokujabula kwamakhelwana wakho. Umona ufuna ukuthi kujabule wena kuphela. Kodwa umakhelwana wakho engajabuli. Yasho njalo ingilosi lithi. Yathi uma ubeka umuntu uthi wena umshumayeli, uSathane uyaye komunye ethi akafanele lo nokuba umshumayeli. Umshumayeli kufanele kube yimi. Uma ubeka umuntu kuba ebe umkhokheli ethi lo muntu akafanele lo muntu kuba umkhokheli. Umuntu ofanele kuba umkhokheli yimi. Lo muntu engase hambe esiphathe. Ngakho ke angimbulale ukuze engatholi ichance ukuthi mhlawumbe ngasiphatha. Noma engekho umkhokheli ophethe abantu, kodwa umuntu mayenomona kuyamfikela lokho. Lo muntu lona engahambe ebe umvangeli, ngakho ke uyisitha sami ngokuthi engase ebe umvangeli. Lo muntu engase ebe umfundisi, ngakho ke uyisitha sami ngoba engase ebe umfundisi. Lo muntu engase mhlambe ephathe ibandla, ngakho ke uyisitha sami ngoba lo muntu engase ephathe ibandla. So umona uhlale njalo ubheke omunye umuntu, ungazibheki wena.
uthi ke uShembe ngaphakathi kwami kunezitha zami esiphikisana nayo yonke intando yakho Jehova. Ngaphakathi kwami kunezitha zami. Izitha zakho zingaphakathi kwakho. Kodwa abantu abayiboni izitha engaphakathi kwabo. Abayiboni izitha ezo qeda impilo yabo. Babona izitha ezingaphandle. Babona ingozi kuumuntu ongaphandle. Kodwa ingozi umuntu ongaphakathi kwakho. Ingozi umuntu oyawuthi mangabe ufuna ukwenza into enhle ekuphikisa. Yena lo muntu olokhuza oyisitha sakho njengoba ethi uShembe ngaphakathi kwami ngedwa kukhona izitha zami ezilwa nayo yonke imvumelwano yakho. Ngaphakathi kwami ngedwa kunezitha zami ezilwa nayo yonke imvumelwano yakho wena Jehova. Ngiyafisa ukuthi mase sithi singabantu abaphelele enkolweni ngesifunde ukuzifuna thina ukuthi ngempela lesi simo engikusona uNkulunkulu uyasemukela yini. Ngeke nikwenzeke ukuthi ngithi ngikholiwe kodwa ekugcineni ngizithole sengisosizini uNkulunkulu esengilahlile ngenxa yenhliziyo yami. Ngenkathi siqala lenkonzo leli bandla kwakunomshumayeli la. Lo mshumayeli ngayiqala naye leli bandla. Kodwa kwahamba kwase kufika ingilosi ithi asibeke abanye abagcotshwa. Ngithema ngabe sibeka abanye abagcotshwa lo mshumayeli wathukuthela wafa. Wathi abakwazi ukuthi laba abashumayeli belingane nami. Uma ngabe laba abashumayeli bezoba abashumayeli ngcono mina ngibe umvangeli. Wayengekho umvangeli leso sikhathi. Futhi singakatshelwa ukuthi kufanele kube nabavangeli ngoba yonke into sayitshela. Kodwa wagula lo mshumayeli. Kodwa eyintweni eziningi wayekhuthele. Kodwa enomona esifunela yena. Kwathi ngelinye ilanga siseGoli angisazi ukuthi abashumayeli sathi abenzeni wathukuthela wafa. Wathi banikelweni abashumayeli ukuthi benzele. Weza wazomanga. Ngase ngithi akuhambe kuyothethwa icala. Ngangekho kodwa lamlahla icala. Uthe ngesabatha emva kwenkonzo yasekuseni ngambona sefika lapha na ezantsi. Wayesethi njoba ngilapha nje ngizovalelisa. Angisezokusonda. Awuyina uyayibeka zonke izinto ezimcasulile. Bathayi ngamane ngihambe ngodla inkobe ekhala kunokuthi ngisontela. Akujwayelekile ukuthi umuntu mayihlubuka eze kumholi ezomtshela ukuthi ngiyahlubuka. Kodwa lo mshumayeli weza kimi wazonjela ukuthi kusukela manje nangisezokusona. Inkinga ke ebakhona ukuthi abantu abaningi kakhulukazi laba abadala esasiphumela bebuhleni
babebuka ukuthi leli bandla ngelami nomkhokheli bengacabanga ukuthi leli bandla likaNkulunkulu bengacabanga ukuthi leli bandla kuhamba ingilosi phambi kwethu noma sibatshela kodwa lo moya omubi wawenza ukuthi bengakukholwa lokho. Ngiyakhumbula omunye ethi hayi ikhona ingilosi khona ngoba wayehlala nathi ebona ikhona wathi kodwa iwumoya omubi ngoba wayazi ukuthi akakwazi ukuthi ayikho ngoba wayebona ukuthi ikhona wathi cha ikhona ingilosi lapha wayesehlubukile lapho hayi ikhona ingilosi khona ningane singayikhohlisi kodwa yona iwumoya omubi. Manje na ke lo mshumali wayeka ukukholwa kwaba sengathi usiya kwamanye amabandla asekuphakameni kodwa kwangacaca kodwa ngaphambi kokuthi eyeke ukukholwa kwafika ingilosi kithi yathi uma ngabe ninikela anocela ukuthi ngomnikelo uNkulunkulu eshintshe inhliziyo yalomuntu ngoba uma eqhubeka nalenhliziyo angeke igcine kahle. Angazi ke ukuthi sanikela kangakanani kodwa ingilosi niyafika kusho yathi uma ninikele nicele kuNkulunkulu ukuthi eshintshe inhliziyo yalomuntu ngoba uma ingashintshi inhliziyo yakhe angeke agcine kahle. Nangempela wagcina ngokuhlubuka la wahlubukela nje ukuthi simlinganise nabashumayeli engalingani nabo. Uthe sehlubukile la wayesehlaselwa ngabantu emzini wakhe bamdubula wafa. Sasesibheka ke ukuthi mhlawumbe kukhona ibandla elizomncwaba kodwa sathola ukuthi alikho ibandla elimncwabile. Asazi ukuthi kwakumi kanjani ngoba kwase kushiya ukuthi usonta kuphi kodwa kwase kusifikela ukuthi asimenzele inkonzo ngoba bekumuntu wethu noma ehamba emhlabeni sehlubukile kodwa asimenzele inkonzo. Sithe lapha sesithi sizonquma usuku lokwenza inkonzo yakhe njengoba siyenza inkonzo yabantu abangasekho yafika ingilosi yathi anguvumi lokho. Yathi uma nimenzela inkonzo ngoba uyazula lapho khona uzobuya ezohlala nani. Uma esehlala nani lo moya wakhe busungena kini. Ngakho ke angwemukeli ukuthi nimenzele inkonzo ngoba lapho khona umoya wakhe uyazula. Kodwa uma nemenzela inkonzo uzobuya ezohlala nani bese lo moya wakhe ungena kini. Ngikhuluma ngomoya omubi. Ngikhuluma ngenhliziyo embi edalwa umona. Ubaba ilanga wakwakhuluma ngonina kaPetro. Uthi ubaba ilanga unina kaPetro wayenolaka engafuni lutho. Engafuni ngisho kuba kuthintwe ngisho isipunu sakhe. Uthi abantu bacabanga ukuthi hayi lesisalukazi nje sinolaka nje. Kodwa wayesehamba unina kaPetro emhlabeni. Uthe sehambile
uPetro wayesetha ecela uNkulunkulu ukuthi ucela ukuba ethole ukuthi unina wathi mayefa washonaphi. Wayese uNkulunkulu uyambonisa. Wambonisa unina esesigodini sosisi engekho ezulwini. Uthi-ke ubaba uPetro wakhala waya uNkulunkulu wathi awunkosi ngathi ngikukhonza kodwa bese umama ebase esigodini sosisi umama ebese sihogweni. Ngicela ukuthi umama umkhiphe esihogweni ngenxa yami. Uthi ubaba uNkulunkulu wakuvuma lokho tayi kulungile akaphume unina kaPetro. Uthi kwase kufunwa intambo esedonswa lapha esigodini sosisi. Uthi khona lapho kwathi laba abantu kade nabo esigodini sosisi bathi awu wena umama onenhlanhla wazala umuntu othandwa uNkulunkulu manje ngaye usiyaphuma kulolu size sikulona. Uthi ubaba ilanga ngenkathi lentambo ikhuphula onina kaPetro kwathi laba bantu akade nabo basebebambelela kulentambo bekhuphuka. Uthi ubaba ilanga wakhuphuka unina kaPetro. Uthi kwathi mangabe sekukhona esezwa umoya wokukhululeka uthi wabheka phansi uthi wathola kunabantu abaningi nabo ababambelele kulelo khosi kulentaba. Uthi ubaba lokhuza ubaba ilanga waphenduka unina kaPetro wathi nidakiwe ngifuna ukukhishwa umntanami. Wabadonsela phansi. Uthi ubaba ilanga wakhohlwa nokuthi ubebambele kulentaba. Wabadonsela phansi bathi mabedilika badilika naye. Uthi wasethi uNkulunkulu uyambona ke umama wakho ukuthi wayiswa yini lapha. Wayiswa umona. Wayiswa inhliziyo embi. Le nhliziyo embi owayenawo lo mona owayenawo namanje unawo awuphelile. Uthe uNkulunkulu esenqumile ukuthi akaphume esigodini sosizi kodwa waba nomona ukuthi ukukhululeka kwami akufanele ukuthi nalabo abantu bekhululeke. Akufanele ukuthi nalabo abantu bekhululeke. Njengoba silapha nje sinale inkinga yomona. Umona wenza ukuthi wesabe nento engekho. Umona wenza ukuthi uthukuthelele umuntu ongenze lutho. Umona ukwenza ukuthi uthakathe ubulale. Ngoba uma umuntu enotho awuhlali kahle uyagula. Ulwele ukuthi ongenani angiyofuna umuthi ngimbulale ehlupheke. Umona ube ubuze nokuthi uNkulunkulu umkhetheleni lo muntu akangikhethanga ngani mina. Baningi abantu abasho njalo. Njengoba ngimphaka phambi kwenu nje nabaningi abantu ababethi uNkulunkulu umkhetheleni lo muntu akamkhethanga ngani mina akangikhethanga ngani. Lengilosi izeleni kulo muntu ayizelanga ngani kimi ngoba ngingwakwashembe. Why lengilosi ize kulo muntu? Umuntu questions even uNkulunkulu. Umona ke lo. And baningi abantu abanjalo.
abaquestiona ngisho uNkulunkulu usho njalo babilanga uthi uSathane wayenomona ngisho noNkulunkulu uthi wayehlala esola uNkulunkulu ethi uNkulunkulu kwenzeleni lokho uNkulunkulu kwenzeleni lokho yabo uNkulunkulu yake yasitshela ingilosi yathi sekunabantu einganeni zakwaShembe esezithukuthelela ubabilanga zithi engathi ewubaba ebese esuka eyosiza umuntu ntu eshiye thina sihlupheka ebese yakumuntu nje ntu eyomenza ukuthi eholi ibandla lamaNazaretha thina sihlupheka akezi ngani kithi uma le ngilosi kwakuyingilosi ayizanga ngani kithi singoShembe baningi abantu who questions everything who question even God abanye impela beze bephume beyofuna ukuba sife ukwakhuluma umkhokheli ngendaba sekuseni ukuthi kwafika abantu basekuphakameni abafundisi baya kubaba uthi ngoba mtshela ukuthi mbheke lo mfana ubaba inyanga yezulu ubemthanda kakhulu ngoba kumshana wakhe manje ke mbheke ungamnikezi lolu uthando obethanda ngalo ubaba wakho ngoba ubaba wakho lo mfana lo wamgibelisa phezulu lokho engikukhulumayo angicabanga wafika umfundisi la wamabandla wamaKristu wantshela ukuthi basobha noma ulapha awukho safe njengoba ubone kushiswa ithempeli njena kuneplan ukuthi udutshulwe bese ngathi udutshulwe abantu bomjondolo kodwa udutshulwe abantu bakini ngoba bathi abazi ukuthi waphuma kanjani ngoba base bekuplanile ukuthi bekubulale yini umona umuntu uke kunyanyele ukuthi uhlakanipheleni umuntu ekunyanyele ukuthi ukholelweni isho njalo ingilosi ithi uSathane uyakubuka ukholiwe ebese efuna into engase ikuhluphe ebese emnikeza umntwana umkhulelwe lo mntwana umzale ucabanga ukuthi lo mntwana umnikeze uNkulunkulu kanti umnikeze uSathane ithi ingilosi noSathane uyakwazi ukunikeza abantwana ithi yikho nje ngiyangithi ngaphambi uma usuganiwe cela kuNkulunkulu ukuthi uthole umntwana ovela kuNkulunkulu ngoba uSathane uyakwazi ukuthi ekunikeze umntwana ozokuhlupha ngendlela ukuthi ungakwazi ukuba uthandaze ungakwazi ukukholwa unenkinga lo mntwana kanti lo mntwana akakaze ebe umntwana kaNkulunkulu umnikeze uSathane uSathane uyakwazi ukunikeza indoda ugane mhlawumbe le ndoda lena uyibone ngisho ebusuku uthi nanga umuntu engimnikeze uNkulunkulu kanti awuzange wamnikeza uNkulunkulu umnikeze uSathane uyobona usuganiwe uthi hawo ngoba ngangithi lo muntu ngumnikeze uNkulunkulu nje kumi kanjani yini lo muntu engihluphe kangaka kanti hayi nalesi sibonakaliso naso kwangayisi sibonakaliso sasivela kuNkulunkulu sasivela kuSathane uNkulunkulu uSathane waba nomona nawe wakubona ukuthi uma uganwa indoda ugana indoda esile ukukholwa kuzokhula bese uNkulunkulu eba nabantu abaningi abathandayo nangane
ngakho ke akakunikeze indoda ezokuhlupha ukuze ungakwazi ukuconcentrate ekukholweni kwakho. Kanjalo nawe umuntu wesilisa uyakwazi uSathane ukuthi ekunikeze umuntu wesifazane uSathane kodwa wena ungamboni. Mhlawumbe umbone ngisho ebusuku ukuthi nangu umngami kanti umnikezwa uSathane. Uthi ngoba umphuphile noma umbonile ucabanga ukuthi wena lento ivela kuNkulunkulu kanti amanye amaphupho akaveli kuNkulunkulu avela kuSathane. Ithi-ke ingilosi kubalekile ukuthi uma nikholwa noma nibancane ungaveli njena uthi uyiNazaretha uvele uqonywe. Ngoba ngenkathi uqonywa uzoqonywa umuntu ozokuhlupha. Hlala bese kufika isikhathi uthi Nkosi sengifuna ukuganwa. Ngicela Nkosi ukuba ngalomnikelo ungiphe umfazi ongifanele. Ngicela umfazi onje. Kodwa hayi ukuthi ufike ukhethele uSathane umfazi bese ucela uNkulunkulu ukuthi ebusise umuntu umnikeze uSathane. Isho njalo ingilosi. Ethi awukwazi ukuthi ungafika uqonywe unikeze uSathane intombi bese uyofika ucela uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu le ntombi lena engiyinikeze uSathane ibusise. Awukwazi ukuthi ufike uqome bese uthi Nkosi le ndoda engiyinikeze uSathane ibusise. Cha, akuhambi kanjalo. Awukwazi ukuthi ufike ukhethe intombi bese uthi uNkulunkulu akayibusisi ikhethwe uwe ngoba leyo ntombi mhlawumbe ikhethwe uSathane. Awukwazi ukuthi ukhethe indoda bese uthi le ndoda ayibusiswe uNkulunkulu ikhethwe uwe ngoba mhlawumbe le ndoda eothi ayibusiswe uNkulunkulu ikhethwe uSathane. Uthi uNkulunkulu akabusisi isono sakho. Isho njalo ingilosi kithi. Ithi akwazi ukuthi ungathi uNkulunkulu akabusise isono sakho. Akwazi ukuthi ungafike uSathane ekukhethele intombi bese uthi ayibusiswe uNkulunkulu. Intombi yobusiswa uNkulunkulu, intombi ohambe waye uNkulunkulu ungayazi ukuthi ubani. Unganaye engqondweni. Wathi Nkosi ngicela ukuganwa, ngicela ukuthi ungiphe intombi. Nkosi ngicela ukuba ngigane, ngicela Nkosi ukuthi ungiphe indoda ezongiphatha kahle. Leyo ndoda ke ezobe ivela kuNkulunkulu. Kodwa hayi ukuthi ufike uqome bese uyocela uNkulunkulu ukuthi akakubusise lento engabusisiwe. Ebusise into oyinikeze uSathane. Akakwazi ukwenza njalo. Kodwa ngikhuluma ngesono somona ukuthi lesi sono somona siyingozi kabi ngoba uma uphethwe umona uyagula. Uguliswe ukujabula komuntu. Ukuthi ujabuleleni yena mina ngajabule. Ngakho ke kangimenze ehlupheke. Noma ngabe wena unezinto eziningi kodwa njena uma unomona ngempela uyagula uguliswa ukujabula komuntu. Noma ungaba nezimoto eziwu10 lo muntu ebenemoto eyodwa uma umbona nje ejabule bese uyagula. Uthi why kujabule lo muntu ungajabuli mina? Uma eqashiwe emsebenzini ngisho ngabe kulowo msebenzi wena awusebenzi khona. Kodwa njena uthuthelela ukuthi lo muntu lona why ebe udirector, why ehola imali engaka, why ekhushuliwe uzojabula. Ngakho ke ukujabula kwakhe kuyakugulisa wena. Uthi baba ilanga kuleli bandla lamaNazaretha kwakunomfundisi.
uthi lo mfundisi wayebukeka kumfundisi nje na ongathi uma umbona ube uthi umfundisi impela ophilile onenhliziyo enhle. Uthi kodwa ubaba omkhulu ngelinye ilanga wasiyambuza ethi ucabangani ngalo mfundisi? Uthi ubaba ilanga ngathi hayi umfundisi lo omnene. Uthi ubaba omkhulu wasiyahleka. Wathi hayi mntanami usemncane. Mnene yena kodwa akayiyona lento yo. Uthi ngaxakeke ukuthi ubaba omkhulu kusholana. Uthi ngelinye ilanga kwakunomshumayeli. Lo mshumayeli ethandwa ubaba omkhulu. Umshumayeli owakhaya akha izindlu esontweni. Ekhuthele nje njengananga uDlamini sebezokubulala nje uDlamini wasemhlonja. Wafana nanga uDlamini. Ngaso sonke isikhathi sebenza. Futhi uthi ubaba ilanga futhi wayengatholakali enesici even namantombazana noma ephakathi kwamantombazana wayengenaso isikhathi samantombazana wayesebenza nje. Uthi ke ubaba ilanga ubaba omkhulu omthanda lo mshumayeli. Kanti lo mfundisi sekumphathe kabi lokhu kuthandwa ngababa ubaba omkhulu lo mshumayeli. Yena umfundisi kodwa usephetheke kabi ngokuthandwa kaMshumayeli ethandwa ubaba omkhulu. Ngelinye ilanga wambiza lo mshumayeli. Wafika wamnikeza amasi. Wawadla umshumayeli lamasi. Uthi wathi waqeda wayevele ehlanza wahlanza. Wavele wagula khona lapho. Uthi ubaba omkhulu wayengekho. Uthi ke ubaba wayeseyangibiza lo mshumayeli. Wathi sengiyahamba emhlabeni umtshele ubaba omkhulu ukuthi sengihambile emhlabeni. Ngiyahamba. Sengizwe ukuthi ngiyahamba emhlabeni. Uthi kodwa umtshele ubaba omkhulu ukuthi njengoba ngihamba nje emhlabeni ngibulale umfundisi. Unginikeze amasi. Ngawadla lamasi ngoba ngithi ngiwanikezwa umfundisi. Kodwa emva kwesikhathi ngike ngadla lawo masi ngahlanza kuze kube manje na sengiphelela ngamandla manje sengiyahamba emhlabeni. Uthi ngempela wafa. Uthi wafika ubaba omkhulu. Uthi ubaba ngaya kuye ngamtshela ukuthi umshumayeli ukhulume kanje. Uthi ubaba omkhulu wayesembheka ethi uyakhumbula ukuthi ngathini? Uthi ngakutshela ukuthi lo mfundisi akalungile. Uthi ke ubaba ilanga ubaba omkhulu wayeselokhu ekhala ethi wahamba umshumayeli wayesebenza kanje. Uthi lo mfundisi bese ephatheka kabi. Uthi wathi egcina wayehlubuka la ebandleni. Hawu uhlushwa yini ebandleni? Hayi uShembe wangithuka. Wathi ngiyathakatha. Ngabulala umshumayeli wakhe. Eshembulalile. Unjalo umuntu onenhliziyo. Hayi uShembe wangithuka. Wathi ngibulala umshumayeli wakhe. Wahlubuka. Uthena sehlubukile wagula. Uthena segula wagula kakhulu. Wagcina esevutha. Wavutha umoya ungasukele enyameni. Wavutha waba ispoki ebusuku evutha. Kodwa ethe vuthe bekhuluma. Ethi umuntu wabulala umshumayeli kaShembe. Kodwa engasho ukuthi wabulawa yimi. Ethi umuntu wabulala umuntu umshumayeli kaShembe unenhliziyo. Othi ubaba ilanga kufika amanye amakholwa eze kuye. Ethi hayi
hamba uyovuma kushembe ukuthi wabulala umshumali wakhe ethi ngeke angizange mnambulala umshumali kaShembe uShembe uyamthuka esegula uthi kodwa ebusuku epoke evuthe uthi ke ubaba ilanga umuntu onenhliziyo imbunjalo ngeke evuthe ngisho ngeke evume ngisho sesesihogweni khona abantu abangavumi ngisho ngabe ungabafaka uyabona abantu mabe babi ngempela abalivumi icala noma abe kuthiwa kunjani noma ungaba sobala kangakanani ukuthi lo muntu lenzile icala ngeke ngake ngathetha icala la eKempatang lengane eyayina 13 years intombazana le ntombazana yayinenhliziyo embi ngendlela ongeke uzuyikhoza yabamba intombazana eno 11 years eyintandane yayisithatha umfowabo ona 12 years isitha kadlengule lo ntombazana ona 11 years onganabazali wamphoqa umfowabo ukuthi edlengule lengane wayidlengula phambi kwakhe emile mase usecaleni wavuma umfana ukuthi ngimdlengule kodwa bengithunywa yilo kodwa athi le ntombazana yaqhamba ngaka ngathi kuma social worker akake ehlola indaba lengane athi ama social worker empilweni yawo akaze mbone umntwana onenhliziyo empila nje njengalo mntwana eyintombazana ena 13 years emuhle inhliziyo embi njalo ke inhliziyo embi ayinazi futhi inhliziyo embi yabathanda abantu abahle iyabathanda abantu abahlakaniphile kanti lo muntu uyisilwane engiqonde ukusho ukuthi asisifune sibheke ukuthi simiphi ngoNkulunkulu ungakufuni ukuthi uzonda umuntu nje bakhona abantu abaphilela ukuzonda umuntu esuke kuzonda lona ezonde lona akamazi umzondelana then mawuzonda umuntu une problem how umzondelana lo muntu hayi lo muntu wawenza ukuthi hayi umzondelana hayi lona ukhulumisa lona engimzondayo uzonda umuntu ukuthi ukhulumisa umuntu omzondayo how lona umzonda ngoba kwenze njani hayi ngimzonda ngoba kunjena umuntu onenhliziyo yokuzonda akayisweli into ozoyisho ukuthi umuntu umzondelana futhi ngeke ubabale abantu abazonda ukuthi bangaki manje inkinga lapho ukuthi uzofika ukhola ugcine yonke into yokukholwa kodwa ngosuku lwakho lokuhamba ungawuboni umbuso wezulu ungawuboni ungenzeli ukuthi ungakazi ubulala umuntu washo njalo babilanga ngiyathamba nda ukuthi ngirefer into enzeka baba ilanga ngoba umama wayehlala kubaba ilanga ubaba ilanga waye ehlale eshumayela ngisho ngabe ngeke esontweni ngisho hamba naye nje ubaba ilanga wayehlala eshumayela nje ngisho hamba naye washo njalo umfundisi umthetho uJosiah wathi ngangidrivela ubaba ilanga akakho umuntu owakadrivela ubaba ilanga ongeke kutshela indaba kababa ilanga akakho umuntu owakwahlala nobaba ilanga engeke kutshela indaba kababa ilanga uthi umthetho wathi mthetho
njengoba udriver wami ngajabha kabi mangabe kufika isikhathi sokuhamba kwakhe emhlabeni ngikufice ungangenanga ezulwini. Awungibuzi ngani ukuthi umuntu ungena kanjani ezulwini. Wayesethi umthetho baba ngajabula manje umuntu ungena kanjani. Uthi ke ubaba umuntu ungena ezulwini ngesibusiso sabantu. Uthi uma umuntu ethi inkosi kubusise esho ngenhliziyo ngoba umsizile ngisho lo muntu lowo ekugcineni engena esihogweni kodwa ngesibusiso sakhe wena uyongena ezulwini. Wathi yonke into eshiwo ngabantu ngawe enhle it counts in your favor mase kufika izinsuku zokugcina. Bese kubukakala ukuthi bangakanani abantu ababe kunikeza izibusiso ngokubenzela izinto ezinhle. Bangakanani abantu ababe kuqalekisa ngokubenzela izinto ezimbi. Hayi umuntu okuqalekisa ngomona. Kodwa umuntu okuqalekisa ngoba wenze izinto ezimbi kuyo. Ngakhula ngi-officer ngoba ngangi-officer nje ngangi-complaints officer. Ngaleso sikhathi inkantolo yayiphatha onke ama-complaints noma i-complaint yomuntu oshawe inkosikazi noma ushawe indoda noma ngiyasesikoleni noma into nje i-complaints kuleyo district yayiphathwa wuwe. Uma umuntu enengane ekhulelisa intombazana wangayondla ingane yayiphathwa wuye. So ngangisebenza lo msebenzi ke before ngibe imantshi. Ngangithi mangena eclass office lami ngoba awuzange wasuka lento yakhulunywa umfundisi umthetho. Ngangithi mangena eoffice lami bese ngiyaguqa. Bese ngiyacela uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ngicela ukuthi noma imuphi umuntu oyongena kuleli office angibusise. Noma imuphi umuntu oyongena kuleli office angibusise. Nangampela kwakuthi makufika abantu beshaye ulayini bese ngiphume officeini lami njoba kwenza izisebenzi zasemabhenki. Mina ngangingedwa bese ngiphuma ukuthi wena uze ngani bese ethi ngize ngalokho bese ngithi yana kuleli office. Wena uze ngani? Hayi ngize ngalokho yana kuleli office. Wena uze ngani? Ngize ngalokho yana kuleli office. Ngothi ngihlela ngothi ngisebenze abantu abeze kimi ngqo. Ngithi wena hlala la. Wena yana lapha. Wena yana lapha. Ngenkathi omabhalane bephuma beyokudla ngangayi mina kokudla ngangihlala eoffice ngisebenza abantu. Ngoba ngangifuna isibusiso. Ngangayi mina elokhuzeni elunchini ngishiya abantu bemi. So ngoba ngangisazi kahle isibusiso ukuthi sichaza ukuthini. Isibusiso ngangifuna njengoba sasifuna ulokhuza uIsrael. Ngangifundiswe kahle ngesibusiso ukuthi isibusiso siyinto enjani. Ngazi kahle ukuthi isibusiso sithola kumuntu. Kwakuthi ngisho emalokhuzeni ema-office kufika umuntu oyisaya enjanjani kuyohamba kuyolandwa mina kuthiwa no hambani nolanda umpanza uzokwazi ukuthi ekhulume nalo muntu. Ngiyoya kumuntu esehlule wonke omabhalane ngifike ngikhulume naye ethobe ngimenzele leyo nto engibusisa. Ngisho ngisewumabhalane akakho umuntu wakwafika eofficeini lami wedlulisa udaba lakhe walisemantshini ngoba udaba ngangiluhlalela ngize ngoba ngifuna umuntu ukuthi ephume engibusisile ngoba ngifuna isibusiso ngoba isibusiso isona sizongenisa ezulwini. Manje nake kuyo yonke into oyenzayo funa isibusiso. Funa isibusiso ngoba isibusiso sizokwenza ukuthi uNkulunkulu esondele kuwe.
empilweni yakho musa ukuba nomona, ngoba umona uzokusa esihogweni noma ngabe ukholwe kangakanani, kodwa nje mawunomona lo mona wakho uzokusa esihogweni. Ngithi ke ngibele ngithukile mangizwa umuntu ethi angimthandazise ngimcelele uNkulunkulu ukuthi kuphele umona, ngathi uqhamukaphi umuntu onjalo, ngoba ngihlala nabo bonke abantu banomona kodwa angaze ngibezwe abantu becela ukuthi bengabanawo umona, angaze ngibezwe. Nabafundisi waze ngibezwe, nabakhokhela ngaze ngibezwe, nabashumayeli nabavangeli akakho umuntu engangamuzwa ethi ngicela ukuthi ngingabanawo umona. Kodwa ukungabanawo ukuba nomona kuyinkinga, futhi kakhulukazi kubantu abamnyama. Abantu abanamnyama abanalutho ngoba banomona. Banomona. Uyathi umuntu mangabe omnye umuntu ebanento abesethi why kuba yilona, why kungaba yimina. Uma ebanento umuntu why yonke le yanto ingezikimi. Yonke lento ayizikimi. Bese noma ngabe bebe ikhampani bese kuyafa ngoba usethena lona hayi konke lokho akuzekimi. Ngifuna mina ukujabula ngedwa, angifuni ukujabula nalo. Ngaleyo ndlela ke senikholweka naqeda nayenza yonke indaba kaNkulunkulu, kodwa ake nibheke indaba umona. Eke kube nabantu abaserious eziguqweni zabo abacela ukuthi bengabana umona. Ake uyihlole ukuthi kuyakwenze njani kuwe. Yabo. Uma ngabe umuntu ethola into uyawenza kuyakube njani enhlizweni yakho? Uyawumjabulele yini? Uma ubona umuntu seqhamuka nemoto lapha uyajabula yini wena? Uma ubona umuntu akha indlu enhle uyajabula yini wena? Yini lenenza ukuthi ingajabuli? Ngoba lento ekwenza ukuthi ingajabuli izokuvimba ukuba uye ezulwini. Uyajabula yini wena? Bangaka abantu lapha bake bethi mabe bebona izinto zabantu bengafikelwa umona. Ibapha ke bephakamisa abantu abangana umona. Awu. Bonke labantu abana umona. Kadoba nabaso besithakatha. Bakhona abaphakamisa babe bonke ayina ngibona sekuphakamisa omunye namangani. Kodwa uyazi ukuthi unomona. Uyazi ukuthi unomona. Kodwa lo mona uzongenisa esihogweni. Ayikho into eyingozi njengomona. Ngisho ukuphatheka kabi nje ungazange wabulala umuntu. But if me effect ukuthi uphatheke kabi lento yaze yangena waphatheka kabi ngoba ubona omunye umuntu ebenento sekubhalwa isona ezulwini. Washo njalo babila. Wathi khona abantu ababethi mabefika ezulwini bengangeni esihogweni, bengangeni ezulwini. Wathi kungenxa yokuthi uyayithi uNkulunkulu mayethi uyafika ethole enhlizweni yakho kugcwele udoti wodwa. Akhonto enzile kodwa inhliziyo yakho inodoti wodwa ngoba ngaso sonke isikhathi ucabanga into embi. Manje nake kuyisono ukucabanga into embi. The very fact ukuthi uma umuntu ebanento uphatheka kabi, uma ngabe lisenomona leli bandla ngeke lithuthuke. Ngeke lithuthuke. Liyothuthuka leli bandla uma ngabe bonke abantu bengabanawo umona, bonke abantu beyiphathe kahle. Nalaba abashadile uma ngabe ushade esithenjini ungabanawo umona nomunye umuntu oza kwini. Ngoba uyongena esihogweni ungenele lokho. Ngoba umona uzokulida ukuthi uthakathe.
wena uzocabanga ukuthi lapha emhlabeni uhleli kahle kanti mhlawumbe ntambama nje uzohamba. Uma usuhambile njalo susenkingeni. Ungaba nawo umonde. Umthande uzakwenu ngenhliziyo yakho yonke. Ungamkhohlisi umthande. Nilekelelane ekukhuliseni umkhwenyana wenu. Ungababikho ofaka umkhwenyana wenu intando. Ngitshela iqiniso. Amen. Yho. Ngoba siyahamba. Ukubusa lapha ukubusa okufishane. Siyahamba. Kusasa uyobe ngasekho umkhwenyana wakho. Kusasa uyobe ngasekho uzakwenu, kodwa kobe kuwe wedwa phambi kwaNkulunkulu. Yikho nje ingilosi yathi hayi lapha ifuna ukuthi abantu belokhuze beganwe isithembu. Uma ufika uganiwe kulungile, kodwa ngeke nje sivele sivume isithembu la ngoba asivuni ukuthi abantu besihogweni. Asifuni ukuthi abantu besihogweni. Sifuna abantu befunde ukuthandaza. Sifuna abantu ukuthi bekholwe. Sifuna abantu ukuthi bethembane. Kodwa siyazi ukuthi abantu abaningi lapha abayiyona into abantu bayona. Nikhumbule phela ukuthi sihlala nengilosi. Ingilosi yasitshela yonke ukuthi umbhekeni akayiyona lento engicabanga ukuthi uyiyona. Unje. Nganitshela ngathi abanye babehlebela nomkabo besembhedeni kanti ingilosi yabeza. Ngisho usembhedeni nomkakho nikhuluma ngathi noma nikhuluma ngaleli ibandla ingilosi esukile. Ithi nimbheke lona ade bethi ethi nomkakhe. Bese siyithulela ngesenzo sengathi asazi. Kanti sazi yonke. Ngakho ke ngiyacela ukuthi nikholwe ngempela. Nikholwe ngempela ngoba kufanele sikubonge ukuthi sibe nengilosi, ingilosi esenza ukuthi noma esifundisa ukuthi sicele ukuphila, sikhule. Kodwa ukukhula kwethu asingakhuli nokuthakatha. Asingakhuli nenhliziyo embi. Asingakhuli nokuzondana. Asikhule ngoqonda. Wemthandi
Asibheke enkosini. Nkosi yasekuphalameni. Mdali wezulu nomhlaba. uNkulunkulu kaShembe. uNkulunkulu owasekuphalameni.
Siyabonga Nkosi umusa wakho kuba usimemile ukuba size phambi kwakho sizokudumisa. Sicela Nkosi ukuba ukudumisa kwethu Nkosi ukwamukele. Usibhale Nkosi encwadini yakho yasezulwini. Ebhalwa Nkosi labo abathandwa nguwe. Siphe Nkosi ukukholwa okuphelele. Usiphe Nkosi inhliziyo ethanda wena. Usiphe Nkosi inhliziyo enyanya isono. Siphe Nkosi inhlanhla kuba Nkosi singabanawo umona. Singabanayo inhliziyo embi. Singamfiseli Nkosi omunye umuntu into embi. Sifiselane Nkosi sonke okuhle. Kuthi uNkulunkulu wasekuqhameni uhlale nathi. Sibambisane konke sikwenzayo. Umoya wakho Nkosi usembathe. Umoya wakho ingcwele Nkosi usembathe. Ngelakho igama manje uzephathe. Amen. Amen.